sibona uqhamuka uma kulokho njengohulumeni wesifundazwe Natal sicacile nje sikhuluma futhi nje obala ba ukuthi abantu abala KwaZulu Natal akuba abantu abakhona ngokusemthethweni. Makukhona umuntu owafohlayo ungena la eNingizimu Afrika okwakubugebengu wayeqala ubugebengu. Manje ke makuthiwa benza ubugebengu nangaphakathi ngeke baphikele ngoba vele kwangena kubo ubugebengu. Ngithi ke bahambe babuyele emazweni abo. Sesiphelile isikhathi kuba nje bacabanga kwamacanga lapha kwamfuzo edleleni uyangena uyaphuma uyaganga wenza yonke into uyakidnapper ufaka idakamizwa wenza yonke leyo nto leyo. Sithi abayofuna imvume mabefuna ukubala ngoba umthetho awubanqabeli babe khona kodwa kuthiwa akangene ngemvume okuyona yona futhi nezisebenza kuma-affairs noma kuthiwa ezayimiphe eminye iminyaka aziliphathelele udaba lolu ngobuqotho kungabi bikho izinsolo zokuthi hayi abanye babuye babenzele indlela bakwazi ukungena noma banikeze imvume yomgunyathi. Uyazi ukuthi eThekwini kwakhona bake baboshwa ihhovisi mbumbula ka-Home Affairs. Manje ke sithi ke nezisebenzi azazi impela ukuthi hayi ngeke sikwemukele sikuvumele ukuba KwaZulu Natal kube indawo nje okuhlala wonke umuntu nongenamvume ngoba imali esinayo KwaZulu Natal ilingena abantu bakwaZulu Natal. Uma ngase KwaZulu Natal kube khona abantu bakwaZulu Natal noma se-South Africa bodwa sinesiqinisekiso ukuthi abaningi bangasebenza ngoba maningi amafemini la enginolwazi ukuthi aqasha abantu bokufika. Maningi kakhulu okunama-operations aqhubeka yinsuku amaphoyisa. Ngiyazi ukuthi qhubekela phambili khona ama-operations ahleliwe nanombani oqasha umuntu ofike ongenamaphepha akazi ukuthi maduzane nje sizomkhalela. Logcina lakho lokugcina uthe umuntu omdala uyamthela